P.O. Box 10862 ikhele endlini zomkhukhu kusekhaya la. Pumelelo ubofika uzongibona ungiphathele umngenandlini umthobanhliziyo indlala ibangulaka ngisenanhliziyo. Ungalixwayi ikhaya lami noma kuyizindlu zothayela kusekhaya la. Kuwona lo magceke kunedluzi kunabantu nabo abalifisayo ikhaya elingcono. Ungathuki uma ufica usizi ligcwele indlu langena ngesankahlo la ngiphuca ubaba la kanomama. Ngakanunwabo ngathi ngiyalwa nempilo ngasithuka sengaphansi nomakhelwane wangibukelela. Sakunyelela ihlobo zingiqhubha ngamadolo sithembisa ukungenelela namanje usizo laba ngilazi. Usizi lazakhela igumbi endlini kwethu lathi nalo kusekhaya la. Liyangizala ngoba ngafika lukhona esigqikini sikababa sekwahlala lona. Uhlaka lababa ngilibuka kancane zibe zizehlele ekhaya kithi indlala sengamahlala khona. Usizi laphenduka ingubo kuleli khaya silala ngalo sivuka ngalo. Njalo ekseni sivuka sikhahlela ingubo ngenhloso yokuxosha ikati eziko. Nalo selokhu kwathi inhlo aliyazi insila yamazinyo liswele ngisho amandla okuphakamisa ikhanda. Ngcono kwabona abadla imbuya ngothi ngoba bona kukhona okuya ngasethunjini kithi kominhlaba nkombosi kababa noma ngabe izindlu zomkhukhu kusekhaya la. Engiyosiqhenya ngalo ngizidle ngali ikhaya lami linkaba yami. Ngiyolikhomba ngisho ekuhambeni ngilithulele isigqoko ngisho emazweni ngilivume nasezizweni. Ngishaya isifuba ngiqatshe ngalo mawuzonda lona uzonda mina uqobo lami. Makwenzeka ulibona lihlazo kuwe kulungile kepha yazi amandla abazali bethu awalingani. Mawungivakashele emnganami Pumelelo sodlo kukhona okungekho sekuyofika nawe. Ubothi mawufika ufike kusakhanya ngoba wafika ngobumnyama inhliziyo zomakhelwane wami zimnyama bayothi sengathwala. Bayosha amagama ezisiswana bangiqamba amagama namanga bethi senginesilwanyana. Umone ebantwini into ekhona mawunesa akudinga ukuthi uze wazi imithi iyathakatha nenhliziyo. Bonke asebephumelele baphumelela ngokuzama bayingcusana babethenjisiwe sengisizwa yikho ukusiduduza ngalamazi amandla mayephela. Ngikubhalela ikheli impumelelo bofika sihlale phansi silalela izinkondlo zami nami ngokuzama ngiyacikoza. P.O. Box 10862 ikhele endlini zomkhukhu kusekhaya la. Menzi lishasi imbongo kagogo akunamjuluko.